Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubhodla umlilo ngummeli Kelly Khumalo umagadaleni munisami ecaleni lokubulawa koye ngunozinti Orlando Pirates Senzo Meyiwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamoyelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_med. Uthi abehlisa amaphapha abantu ngummeli Kelly Khumalo umagadaleni munisami emva kokusabalala kwezinsolo zokuthi uKelly Khumalo wabulala owayengunozinti we-Orlando Pirates Senzo Meyiwa. Lokhu kuze emva kwezinsolo ezikhishwe u-advocate for izolo esho khona ukuthi kunofakazi ozovela ezoveza lonke iqiniso futhi wayekhona ngesikhathi kwenzeka isigameko. Umunisami uthe iclient lakhe uMakhumalo uzobizwa naye azosifakazela kuleli cala. Uthe bazofaka isicelo esiphuthumayo ePretoria High Court baphoselela inselelo ukuba ngokushiwo u-advocate Thefo. Uqhube wathi sifuna ukwazi ukuthi ngabe ungubani lo ufakazi othi uKelly wadubula wabulala uSenzo ngephutha. Iclient lami selehluleke ngento engahloliwe ukuthi iqiniso noma nje cha. Kwaze kweqa futhi ke sifuna ukuthi naye uKelly avikeleke. Kusho yena ekhuluma nabezindaba. uThefo eziphendulela uthe bengamjahi ngodaba lolu ngoba lobucayi igama lofakazi kuzoba ingozi ukuthi lingaphuma okwamanje. Kodwa kulindwe kuze kufike isikhathi esifanele abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ezikoleni zokuxhumana. Ngizofisa mina ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.